Yize noma sekuhlwa kodwa kungakabi mnyama. Phezulu esitezi se-16 ebhilidini eligudla ulwandle olungaseningizimu yedolobha iTheku, kuma uMazwakhe owayevele ewindini ebuka ubuhle bemibalabala eyayiphezu kolwandle olwalucwebile luthule kamnandi. Lobu buhle obemsebe yenyanga eyayisivele isiphumile. Ukukhanya kwayo kwakwenza imibala emihle olwandle. Leli ibhilidi la uPheli ahlala khona. Uma zakuqeda ukugeza wayesezoma lapha ukuze ahogele umoya opholile wasolwandle njengoba noPheli sageza nje. Ume lapha nje ubhinca ithawula ngoba usuke washiya ingubo zakhe endlini yokugezela, kanti uPheli uzoshesha angene engakabuyi ukuzozithatha. Kudala uPheli ememeza ethi akeze uMazwakhe ezozilanda. Uncenge waze wagcina ejokolile, wathula waziculela nje yena ewumzwilili lapha endlini yokugezela ethi I won't be long babe. Engazelele uMazwakhe ezwe ngezandla ezazimgaxa ziqhamuka ngemuva. Ezwe ngokukhephuka kwamakhu ukuthi uPheli lo wayembambe emgomoshela eveza ubuso bakhe phezu kwehlombe lakhe ukuze babuke lobu buhle bolwandle bobabili. Hayi, uPheli emhlebela naku vele useduze nendlebe. Kunjani? Ugqoke ingubo lenofozelayo yokulala kodwa akayibophile intambo zokuyihlanganisa. Ngiyaphila. uMazwakhe ephefumulela phezulu ecimeza amehlo ebheka olwandle ngesikhathi uPheli ephefumulela kuye lapha endlebeni. Amdani. uPheli emhlebela futhi. Kuthuleke lapha ewindini isikhathi eside esathi masibe ngangomzuzu. Acebuke kuye uPheli amdonse ngengalo beyohlala esofeni. Nakhona bafike bagaxana bathula isikhathi eside bengakhulumi. Bobabili bashawa uvalo. Phele uMazwakhe emdedela embuka ngamehla esebomvu. Mazwi uPheli ekhophozela ebheka phansi. Athule uMazwakhe. Kusenjalo bezokungqongqoza eminyango. Anyomuka uMazwakhe. Hayi ungabanaki, come here. Woza la. Emdonsela kuye futhi. Aphinda angqongqoze. Eish, but why? uPheli ededela uMazwakhe enikini ikhanda eyesicapheni. I'm coming now babe, I'm coming. Ngiyazezwa. Esho kuMazwakhe owayeseyongena egunjini lokulala likaPheli. Molo Pheli. Umbalula. Ngemva kwakhe kumuNtuli uyise kaMazwakhe, uMasithole unina, umalume wakhe uJobe, kube uMkhize, uNtweni, uMasibeko, uBiyela, kanjalo noXoko umfowabo omncane. Abesifazane bambetha amatshala amhlophe. Ngiyaxolisa, ngiyakubona ubhizi, mfondini. Umbalula eshe ebhekisisa ingubo le kaPheli yolala okuyima eyibopha ngeyintambo zakhona. Akakho uMazwakhe, kudala silindile. Ushiye ifoni endlini, ngakho abazali bafonele mna ndathi ndaya ke ndiyobalanda. Bendisoloko ndisithi uzawungena uzawungena, ngoku ndithi hayi nali litshona. Uphi? Eshe ngena umbalula eyohlala esofeni elandelwa abazali ababebukeka bedidekile. Ukhona uPheli emamatheka awubakithi ebhekisa kubazali. Siyaxolisa kakhulu, ningahlala. Ithi ngisawumbiza. Eshe jikela ngale. Ahlangane noMazwakhe owayesevele seza ngapha ngakubona. Afika ahlale phansi esigqekini esasime ngasodwana. Babe, uPheli eshe khombisa uMazwakhe ngekhanda ukuthi ugqoke ithawula. Akhumbule ngesidumo uMazwakhe eyongena egunjini lokugezela. Babukane emehlweni abazali. Anikini ikhanda uNtuli. Hayi, kuzawunyanzeleka uba mna ke ndihambe. Umbalula sele ndilubalekile olwam ugqatso. Ndivuye kakhulu uba nani nonasi ke nje bazali. Ndiyabawela ke phofu uba ndike ndifike nje wena ndize kwakhona ndindwendwele nje kwilali yenu. Ivakala noko ingathi ivusa umdla. Eshe edlalisa amahlombe eyophuma ngomnyango. Abuye uMazwakhe esegqoke ibhlukwe nesikipa afika ahlale phansi edla imhlanti. Khuluma Mphemba. UMkhize uyise kaZolile eqhweba uNtuli. Mazwakhe, iphi ingane yabantu? Ubaba ukhuluma ngayiphi ingane? UMazwakhe. Adlule uPheli eyixhibeni okuphekelwa kulona. Mfana, kukude la esivela khona. Siyalele la kukhona khona uZolile ukuze sisheshe sibhekise amabombe ekhaya. Mshana, yini kodwa lo senza yona? UJobe umalume kaMazwakhe usiphoxelani kodwa sewunentombi enhle kangaka yasesilungweni? Akakwenelisi yini uMadlamini? Akakwenelisi? Uma nizofuna uZolile bobaba, akekho la. Nami futhi angimazi ukuthi uphi. Futhi inhliziyo yami ikhathazekile ukwedlula nina. Kuyabonakala ukuthi ukhathazekile. uNtweni ubaba omncane kaZolile. Kubonakala ngamathawula lawo abhencile. Wena mfana ngiyakubona ukuthi sekuthe ngoba uyiqhawe la kontanga yenu. Wasucabanga ukuthi uzoshingelana lapha kuthini. Sibadala uma singaka. Ingane kwamfethu la kuthiwa ilapha kuwena wena. Ngenhlanhla uMazwakhe sewahlale iphethe lencwadi uZolile ambhalela yona. Ayikhiphe ephaketheni abafundele yona. Emveni kwalokho bathi dedelele. Usho ukuthi beqamba amanga lo bethu umbonile umalokazane lapha. Kubuza uBiyela uyise kaMaqhawe. Uma embonile baba, kusho ukuthi bengekhona la. Kuthuleke lapha endlini. Eqinisweni nje nami bese kukhona kimi ukuthi njengoba singakaqali nokufunda ngibuyele ekhaya ke ngiyoyidelisa mina ukuthi ngempela ngatholakala. Umoya wami uphukile njengoba ngingazi ngisho nokwazi ukuthi uphephile yini la akhona. Kusenjalo kungena uPheli noJack owawugcwaliswe ngesiphuzo se-olintshi. Afika guqe phambi kwabo abeke. Ngiyabuya namaglasi. Esukuma ebavulela umabonakude qeda aphindele egunjini lokuphekela. Amamatheke uJobe. Abuye uPheli aphinda guqe abathelele bonke. Sibolukhulu, siyabonga kakhulu. uJobe emamatheka. Baphile kodwa abalingani bami emukela isiphuzo lesi. Hayi bayaphila malume. Sekuguga nje kodwa ke awusinithanda phela niguga ninjalo. uPheli emamatheka ebuyele emuva. Aphefumulele phezulu uMkhize. Sesizobheka phi ke manje? Baniki namakhanda bonke kucacela noma ubani ukuthi uMazwakhe bese kuyithemba labo lokugcina. Ngiqinisile uma ngithi anginasandla kweqini kaZolile kubo. Bese ngikwamukele mina ukuthi uZolile usethathiwe futhi sesivumelene noBiyela ukuthi angeke ngisaphinde ngibone ngikanye naye. Leyo kweqa kwakhe yenzeke emveni kokuba mina sengikhulumisene noBiyela. Leyo ukuthi wangena uhlomile lapha kwami yona uyazi kangakanani wemfana kaNtuli. Angiyazi nayo leyo. Ngaphandle kuma kuukuthi niyithole kuMaqhawe uqobo. Pho uma ngangihlomile kungani ngingazange ngimpokote pho ngomkhonto uBiyela? Ungabuzi umuntu omdala kanjalo wena mfana. Sekwakhulunywa kanjalo manje. Ngikufundise kanjalo Mazwakhe. uNtuli uyise kaMazwakhe. Kusenjalo kungena uPheli eseqiqinga itray eligcwele amapleti agcwaliswe ngongqambothi lokudla ebelokhu lizwakala iphunga lakhe elizoyizayo njengoba abadala behleli nje. Ngiyaqonda ukuthi senilambile. Kudala ngifikile ngaseThekwini. Ngicela sivala amehlo umalume asibusisele ngaphambi kokuba sibambe umoya. Amamatheke uJobe abusise. Makoti, sizocela ngoba sesize safika lapha eThekwini. Ushayele ubaba wakho ucingo umazise ukuthi kusasa ekuseni sizobe sifikile ngelokuzocela isihlobo esihle. Kuyofanele basilindele.